Sanibonani. Ake ngibhede futhi weingane zakwethu. Ngibhede nje impela ngiqhubeke ngiye phambili. Bese niyangithuka ke maZulu. Banguna bahle. Nginithanda ure kube niyazi nginithanda kabuhlungu kanjani. Futhi mase ningithuka khona ngibona kahle ukuthi cha bangizwile bayilalelile le video le. Alelani ke bafowethu. Hayi ingane zakwethu ikhulumile ikhulumi nathi sikhulumile sisazoqhubeka sikhulume ngoba umdala uthi ningayeki ukukhuluma baze bezwe. Webafowethu lalelana. Abantu laba ababhujiswa ngozamcolo ngesikhathi sika Noah. Ngicabanga ukuthi siyazi ukuthi babebhujiselwane. Yingoba babe nabanye uNkulunkulu sebenzela abanye uNkulunkulu umdalo wabo ekhona. Kwafika isikhathi babhujiswa labo bantu. Abantu ababhujiswa ngesikhathi sika Mprofeti uLot. Siyazi ukuthi babhujiselwane. Yingoba kwakuyinkonkoni abantu besilisa babelalana bodwa nabesema bebelalana bodwa. Abantu obaba belala nezingane zabo, omama belala nezingane zabo. Siyakwazi lokho. Abantu ababhujiswa ngesikhathi sika Moses. Laba ababhujiswa olwandle olubovu amaGibhithe. Ngicabanga ukuthi sonke siyazi ukuthi babhujiselwane babe khonza izithombe benabanye uNkulunkulu ngaphandle kukaMdari uFaro qobo lwakhe wayebiza ngoNkulunkulu. Baningi ke bafowethu abantu ababhujiswa esifunda ngabo masikhuluma nje ngamaFilisti laba ababhujiswa uSamsoni sikhulume ngalaba ababhujiswa ulokuzana uGidiyoni. Hey bafowethu singabala singaqedi. Nalabo ababhujiswa ngesikhathi sika David nabo kwakwamaFilisti nawo ngoba siyazi ukuthi ulokhuzana uDavid kwakuwumIsrayeli. KwakwamaFilisti nawo. Baningi abantu ababhujiswa. Mawuthi uyabheka bonke labantu laba babhujiselwa into eyodwa ukungafuni ukulalela ukungafuni ukukhonza uNkulunkulu. Namhlanje bafowethu siphila esikhathini esinzima. Abantu benza izinto ezingekho ngisho eBhayibhelini. Angaze ngathola mina eBhayibhelini ngaphandle nje mabekhuluma ngoLothi yedwa. Nakhona bemqambela amanga isithunywa sikaNkulunkulu ukuthi walala namadodakazi akhe. Angaze ngathola mina eBhayibhelini ukuthi ubaba uzala ingane amathumba akhe hayi step daughter abuya lale nayo leyo ngane. Angaze mina ngathola eBhayibhelini ukuthi umama uthwala ingane for 9 months abuye athathe leyo ngane leyo ingane yakhe ayizalayo ayibuyiselela ayaqhamuka khona. Angaze mina ngathola eBhayibhelini ukuthi uanti alale nengane ethi baba kuye ingane ezalwa umfowabo. Umamncane alale nengane kasisi wakhe ethi mamncane kuye. Hayi bafowethu umamkhulu alale nengane kamamncane. Ubaba alale nengane kamfowabo. Hayi bafowethu ngeke konakele. Ugogo alale nomzukulu wakhe, umzukulu alale nogogo. Hayi ingane yakwethu konakele. Ingane ezincane bafowethu 1 month or 2 months. Umuntu nje wesilisa nje ivuke nje lelokuza le donkipili yakhe ivukela ingane na 2 months ena 2 months 3 months bafowethu izelwe. Hayi ngeke bafowethu konakele. Bafowethu abantu baphenduka amazima, abantu babulala abantu badla abantu namhlanje. Ayikho yonke lento eBhayibhelini bafowethu asiyitholi. Hayi asiyitholi bafowethu ngeke konakele ingane zakwe. Zibuzeni ke ukuthi leyo nto le engikhuluma ngayo zazenzeka ngezikhathi ezithize ezahlukene. Namhlanje zenzeka ngesikhathi esisodwa. Abantu bakaJethro babo uNkulunkulu babhubhisela ukuba omashonisa, ukurobha abantu ezitoro bekala into eziphezulu aze kahle ukuthi into u50 kodwa ayibeke ku70 isikali kodwa yena azi kahle ukuthi lento leyo u50. Bonke lawo bantu labo babhujiswa ngezikhathi ezahlukene. Nina bafowethu konke kwenzeka ngesikhathi esisodwa. Nicabanga ukuthi uNkulunkulu uthini ngathi uma ngabe esibheka uma ebheka emhlabeni kunje emhlabeni kubole kunje kubole gogo kubole mkhulu kubole khokho kubole khokholozi kubole mama kubole baba kubole malumekazi kubole auntie kubole hey ungabala ungaqedi man angazi ukuthi ngingabala ngifikephi. Hayi bafowethu konakele wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
ongangizwanga hayi ngeke aphinda ngizwe ngikhala kanye naye.